Never and never again shall it be that this great nation shall again suffer the discrimination of one by another. Isiqambela Magu Gibson Makantu or Nelson Mandela, whatever it is you choose to believe in. Sanbona, ngiyengizwe kuthiwa the truth shall set you free. Kodwa at this point angi-understand. Hamba ekhishini njengamanje uyovula umpompo ungitshentsa amanzi aphuma yini. If ephuma amanzi kuwena, congratulations, you're part of the 1%, cause abanye bethu amanzi awaphumi. Akuyona impilo leyo. Akuyona impilo leyo. Hamba uyokhanyisa on globe sokulinda on. Mawukuthi kuyakhanya kuwena, congratulations, u-rich, you're part of the 1%, ngozi kuthina awukhanyi ugesi. And awunqeni ukuhamba 3 days, 4 days, isonto lonke. Akuyona impilo leyo. Isitha took so much from umuntu omnyama. So much. Njengamanje isitha sinelendi, siyalima, sinemfuyo. Bayithathaphi ngoba phela akubona abantu bala eAfrika lapha. Akubona. Njengamanje education system yase South Africa, i-education system yabantu abamnyama iphuwa. Ey'koleni awekho ama-laptop. Is there even a future for South Africa if ingane yakho ingayazi ngisho i-computer? Ayazi ukuthi uFacebook wakreathwa kanjani, ayazi ukuthi i-network isebenza kanjani, ayazi ukuthi ifoni icreathwa kanjani. Akuyona i-future leyo, akuyona i-health system. Hamba uye eclinic manje ungitshela uyayithanda into oyibone lapha. There is no ukuthuthuka for umuntu omnyama because isitha siyasicindezela. Mase kuba khona umuntu omnyama oyisilima enough to vote for isitha. Asivotele isitha, athi isitha ngikuphi power. Mhlawumbe uzokwenza umehluko. Umuntu omnyama athi kwakungcono ngesikhathi se-apartheid. Sasinemisebenzi, wawuphethwe isitha, wawuhola imali encane, wawungahola imali efair. Njengamanje South Africa iphethwe ama-Oppenheim. Njengamanje South Africa iphethwe ama-Roberts. Njengamanje eSouth Africa ugcwele ama-Gupta. Asiphethe ngisho izwe lethu, we don't even have control of izwe lethu. Imali South African Reserve Bank ayicontrolwa abantu abamnyama.